Mamelani-ke ingane zami, angithi nayibuka ukuthi injani le ndawo. Ngifuna ukuthi le bonda leli li-clean. Khona ispray engisithengile. Inkinga ngazi ukuthi ngisibekephi ispray sakhona. Kodwa wena uyazazi izinto zala endlini ukuthi zihlala pha ngithi. Ngiyathemba uyasazi. Uzusibheke. So ngifuna ukuthi kuqale sona le spray, siqale sikline ngaso. Ukwazi ukuthi le bonda lizoba clean because libamba amanzi. And khona nepende ethengiwe for le bonda. Yabo? So kukhona nale eyasala ekhishini kodwa ngifuna ukuthi kusetshenziswe le ethengiwe. So ifocus yethu izoba la. Angifuni ukuthi sishintshe izinto ey'ningi. Ngifuna ukuthi ibe la ifocus yethu because lezi ezinye indawo azihluphi. Indawo engihluphayo na sizwana. Ngithande ukuthi uya understand wena. Mamelani ke, ngicela kube njalo niyezwa. Okay. Na, ngithole sengathi. Mamelani. Ngifuna ukuthi kube khona isibuko esibekwa la. Sikhona sithengiwe sona. Kodwa sifuna umuntu ozosifaka. Inkinga angifuni lento le yokuthi umuntu emeqeda ukudla bo afika azobuza ukuthi akaxhaphanga. Uma umuntu eqeda ukugeza amazinyo ezobuza wena. So ngifuna ukuvala leyo nto. So isipili soba la. Ngithanda isandla sakho wena because uya understand. Ngifuna ukuthi sifakwe wuwe la. Uyasazi ukuthi sikuphi. No, uye okay. Uye uzoyokhomba ukuthi isiphi isipili yezwa. Ngicela kube njalo because le nto le ngifuna ukuthi ihlale nje kahle. Kodwa into engingayifuni ukuthi umuntu athathe isikhathi nje make ezoyenza yonke lento, athathe isikhathi sakhe la. Nezwa? Into engingayifuni ke leyo.